Thank you, Jesus. Ake siphinde simuphe izandla ezinkulu uNkulunkulu. Ake simshale kakhulu uNkulunkulu izandla nyake nomusha. Ake nishale uNkulunkulu izandla ngo-2025. 2025 is the year of 2025 is the year of Anginizwa Barcelona. 2025 is the year of 2025 is the year of Agendidisa kakhulu. Agendimshali izandla. Oh, kodwa Nkosi. Sure. Oh, hallelujah. For the last time, I guess, God is Santa Kakulu City. Thank you, Jesus. Which is hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyanibingelela nonke emhlathuze egameni lenkosi uJesu. Siyabingelela bonke baba, sibingelela bonke mama, bonke bhuti, bonke sisi, bonke abantu abasha egameni lenkosi uJesu. Praise team yethu, keyboarders bethu, sound engineer bethu, iteam yethu protocol, ama ushers wethu, abefundisi sinabo la ekhaya, omama umfundisi. Ngiyacela bazalwane sishale uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Ayibo mhlathuza nganizwa. Ayibo kwenza njani namhlathuze? Akakizwe ihlombe lonyaka omusha. Yesu. Yes, Lord. Glory, glory. Hallelujah. Ngicela ubingelela abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu uthi kubona sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona. Ake nibingelelane nje Nkosi yami bangcwele. Angeke ungiphe yini kancane lapha. Ake sibingelelane nje, sibingelelane wangconywana. Hey kodwa Nkosi yami Jesu. Ya ubuza umakhelwane kodwa ubunjani kodwa uKhisimusi ubunjani uKhisimusi. Abanye asisabazi sibagcine last year. Unyaka wonke singababoni. Ake niqhubele uyesisandla esikhulu. Awu kodwa Nkosi. Usibonile, usigcinile, Ebeneza siyabonga Nkosi Jesu. Awusibonile, awusigcinile. Kodwa usibonile bo. Hayibo. Ebene. Kahle. Unyaka omusha lo. Mana Ntombela. Uyazi kunabantu abasaphethe uvalo abakholwa ukuthi bangenile u2025 ufikile usaphila. Hayi singenile akusiphuphe limnandi. Cha asiphuphi. Singenile. Ayane ngizwanga. Singenile. Ayibo bazalwane singenile ku2025. Ake nishale uNkulunkulu izandla nithi singenile. Was. Ayibo. Shi. Usibonile bo.
Usibonile bo, sibonile. Ay bo. Asut. Apa. Ibamba. Kukhona okungahambi kahle la. Ngifuna siwelcome u2025 ngestyle man. Ay unyaka njalo uyaqala. Hey, uyadabukisa. Unyaka uyaphela. Uyadabukisa. Hayi sikhahlela inhlupheko, sikhahlela ukweswele, sikhahlela ukugula, sikhahlela yonke into. Sithi nje take over. Nikhona kodwa bazalwane. Ayibona ikhona kodwa bangcwele. Sambe ntombela. Washa. Ish. Usibonile bo. Awusikrinile hebele usibonile bo usibonile bo usikrinile. Aibo Shaya 1 2 hop. Salidi. Shaya 1 2 hop. Only this. What's 1 2. Shaya 1 2. Salidi. Ha. Aibo bazalwana, aibo. 1 2. Bamba. Ibambe. Bamba mo. Bamba. Bamba. Say. Bamba. Iba. Aibo. Baba. Agarishanu kulukuni sampalku. Bamba ndombe. Aibo.
ayibambeki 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 ay Ngiyayivala ngiyayibamba ayibambeke phela ayibambeke phela ngiyayivala ngiyivalile ayibambeke phela momdlanzi ake nibashela izandla kakhulu nililiza nezumsindo ha for the last time ngicela sishalo uNkulunkulu izandla wamuhle Nkosi bazalwana ke simbene ngenyawo sishayela uNkulunkulu ihlombe uhambe nathi uNkulunkulu yey bafungile abathakathi badweba phansi bathi angeke subone unyaka omusha kodwa uNkulunkulu emuhle wangena nathi Yes, Jesus. ake lilize kakhulu nazumsindo Yes, Lord. Jesus. nishayela umfundisi umngomezulu benomama ihlombe elikhulu besangena kodwa Nkosi ngicela ubingelela abantu ababili abathathu uthi kubona sawubona onyakeni omusha uNkulunkulu akubusise nakulona unyaka yonke into yakho ihambe kahle nakulona unyaka la sithi khona take over taking over bunisa ababili abathathu taking over so singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi ethu Jesu Nkosi yami ningaphatheki kabi ngisakholwa ngisindisiwe ngumntana kaNkulunkulu uJesu wazethethelela wazehlanza izono zami ngiyacela bazalwana ukulukhulula ibhantshi abanye abantu baba offended balimala umfundisi mayishumela ngaqokile ibhantshi kodwa kunesisho sesizulu esithi ingane engakhali ifela angifuni ke nami ukufela embelekweni ngiyacela ukulukhulula ijazi woza ngapha ubhuti uyapha ubhuti uyapha ngapha mshaleni izandla ubhuti ngiyacela bazalwane ngisakholwa ukuba umfundisi angenziwa ibhantshi futhi umoya ngcwele akehliswa ibhantshi kepha kuba budlelwane bami noNkulunkulu haleluya angiphikisane nabo abangavumelani nento ukuthi umfundisi eshumayele engaligqokile ibhantshi ibandla nebandla kunendlela okwenziwa ngayo abanye umthetho nje wasemasontweni lowo nje ukuthi kuhlonipheke kodwa ke ngisho ukuthi ke abantwana benkosi ningalimali uma ngabe ngishumela ngaligqokile ibhantshi uJesu akashintshile uzokhuluma njengalokhu bengizoshumela ngigqoka ibhantshi noma ngasaligqokile akazokushintshiswa ukuthi ibhantshi sengilikhululile uzokhuluma uJesu afuna ukukhuluma ngisacela bazalwane ke simshayile izandla kakhulu siyanibingelela bangcwele emhlathuze siyambonga uNkulunkulu kakhulu it's our first Sunday onyakeni omusha u2025
the year of ake niyishayile izandla mhlathuza jealous down. Hey, siyabonga kakhulu bangcwele abaningi babonile bebakhona kwinkonzo ye crossover eThekwini. Siyabonga bazalwane ukuzehlupha kwenu kuKhisimusi, abantu abaningi bebahambileke bavakashila abanye baye emakhaya, kodwa ke abanye besinabo siloku nje sikhonza kule viki eliphelile lela besingekho. Last week Sunday besingekho, hayi besikhona, iya besikhona. Bekushomela abantu umfundisi uMngomezulu. Ngaphambi kwaloko sibe no apostoli Wezi, naye ubeshumela ngale la viki lelia. Awubuza umakhelwane wagcina nini makhe la, sengisho la inkonzo akom welcome, umtshela ukuthi welcome back makhe. Siyambonga uNkulunkulu. Baba umyeni, inkosi yami, ngiyathokoza kakhulu baba wami ukubona ugcina kwami la. Ngabona umama naye ngaphambana naye ephuma, ngazo mama umyeni wayephuthumaphi, kodwa ngambona yena, ngangitshela ukuthi hayi mhlawumbe usaphendula ucingo uyabuya. Awu ngabathe kanti usehambile umama umyeni, kodwa ngabona ngathi kukhona into engathi yamphuthumisa. Bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ababukeli bethu kumakhaya ngamakhaya, kuzindawo ngezindawo laba sibukele khona, siyanibingelela onyakeni omusha egameni lenkosi uJesu. Ngicela sibashayele izandla bonke ababukeli bokhozi Eagle Mountain Prophetic Ministries egameni lenkosi uJesu. Praise the Lord. Umfowethu la obesidlalela, ngiyacabanga ukuthi na last week uyena besibambele mfowethu, my brother. uNkulunkulu akubusise nkosi yami lensizwa ke. uNkulunkulu uyibusisile ke ngomsebenzi, ngoba uGcobo liyasebenza lapha eEagle Mountain, kakhulukazi mangabe uyaseva, kakhulukazi mangabe wenzani, uyaseva. Akwenzeki useve la ekhaya ungasitholi isibusiso. Wena ubanjezelwe nje ukuthi usahlezi, kodwa mawungakubuke nje ukuthi yini engayenza la enkonzweni, uqale bese uyaphakama uyenza, uzosibona isibusiso sikaNkulunkulu egameni lenkosi. Haleluya. Omunye uthi hey kodwa Nkosi yami singenzani nje? Hawu umsebenzi ungaka, kuyaklinwa lapha, kuyaasharwa ngapha, kanti futhi mawunesipho nje sokuhlabelela bakhona abanye ngapha. Mawunesipho nje sokudlala insimbi ungeza ngapha. Mawunesipho nje wena sokwenza umsindo ungeza ngapha. Mawunesipho nje sokuthi ungayibamba ikamera, noma hey ngiyayithanda le kamera, ngiyafisa nje ukufunda, ungeza ngapha. Abafowethu bekusize bakubonise nje. Bona insizwa lezi zazihlalela nje phansi, kade ngiyibhukile lapha eThekwini, ngiyabona ukuthi ziyeza manje, ziyayibamba manje ikamera egameni lenkosi wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ke bashayile izandla bafowethu, siyabonga ukuthi niphakame niseve abantu abasha enkonzweni egameni lenkosi. Siyabonga mfowethu usabela ukusibambela uhlelo lokayibambile ke umfoka Subs and Subs. Yacisha bona ucisha ngifuza ngithi mina ngo Sharps and Sharps, manje yena uSubs and Subs, Sharps and Sharps, Subs and Subs. Yabona kukhona ifanology ya, kukhona into ethi ayithi my God. Hallelujah. Mzameni ngezandla, mzameni ngezandla. Usiphathele kahle nengane yami, Nkosi yami ibuyile uloya. Angazi noma usazohamba na. Hayi uloya Nkosi yami, siyathemba loya ubuyile. Usazohamba, usazogoduka. Cela itransfer phela loya ubuye ekhaya. Ingane zami manje nalezi sengibukele, all my sons and daughters, if you are watching and you are following Eagle Mountain Prophetic Ministries, wasindiswa ushumayela ubaba uShabalala, izwi lenkosi lathi noma ngabe ukephi la ukhona,
I'm calling all my sons and all my daughters to come back home. Ngiyanibiza la nikhona noma ngabe ukhonza kuliphi ibandla kodwa nje mangabe wasindiswa kushumayela lo baba wazana noJesu kushumayela lo baba awabuye ama sons and daughters awabuye manje ekhaya awabuye ekhaya noma ngabe useGoli noma ngabe useThekwini noma ngabe use-Free State noma ngabe use-Eastern Cape, come back home. Come back home. Ababuye abantwana bamanje ababuye. uNkulunkulu uthe call all your sons and daughters egameni lenkosi uJesu. uNkulunkulu ngenibize egameni lenkosi nina nonke enasindiswa kushumayela ubabashabalala. uNkulunkulu uthe nginitshele buyani ekhaya ngoba there is a special message and there's a special grace uNkulunkulu ayibekile phezulu kwempilo yami. Ngiyacela simshayele izandla uNkulunkulu kodwa abazalwane wamuhla uThixo. Shoo 2024 hey was challenge unyaka hayibo hey kodwa uNkulunkulu emuhle wawela nathi singenile ke onyakeni emusha u2025 imangaliso ziyosilandela egameni lenkosi umshaleni ihlombe uNkulunkulu kakhulu. Ngiyabuya bazalwane ngisayo emarket ngisophuza amanzi. Awuvule lapha mfowethu. Awuvule lapha. Awuvula amanye. Moya wami uthi yebo. Uthi yebo. Uthi yebo. Moya wami uthi yebo. Uthi yebo. Moya wami uthi yebo. Uthi yebo. Moya wami uthi moya wami yebo yebo moya wami uthi yebo uthi yebo umoya wami yebo yebo moya wami uthi yebo uthi yebo moya wami uthi yebo umoya wami yebo yebo moya wami uthi yebo uthi yebo moya wami uthi yebo uthi yebo moya wami uthi yebo uthi akosayizandla ukubonga uNkulunkulu ngokukupha umuso ngaka ukuba ubona unyaka ka2025 baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu wathola amandla siyabonga sibonga umuso ngaka sibonga umusa wakho babegama likaJesu akhona ukuhlakanipha akhona ukuqonda akhona ukwazi ukwenza izinto
kepha baba ngumusa wakho babegameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuba Nkosi usigcinile wasilondoloza sangena onyakeni omusha. Baba siyakholwa ukuba ngasingenile nje ukhapha abantu abangenile, kepha baba singenile to take over ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele, baba wethu ophilayo, nangalesi sikhathi simelana nemimoya egameni likaJesu waseNazaretha. Yonke imimoya siyayinqoba, siyayihlulekisa in the mighty name of Jesus. Bayade uNkulunkulu, bayade ngalokulunga. Baba siyabonga, sibonga umusa, sibonga uthando lwakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga isandla sakho esisigcinile baba sasivikela. Moya ongcwele, kuningi uSathane namadimoni abathakathi bebakuplanile, kodwa baba ngenxa yomusa wakho usigcinile uNkulunkulu wethu wasilondoloza. Baba siyabonga, uduma amandla ubukhosi bonke sithi bungobakho ngoJesu Kristu inkosi ethu engcwele. Father, we thank you in Jesus' name. Amen and amen. Ngiyacela siphinde futhi simshayile izandla kakhulu uNkulunkulu. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi ethu Yesu. Hallelujah. Phindani nishayile uNkulunkulu izandla. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika phakathi kwethu abasivakashele egameni lenkosi uJesu. Uphamise isandla sakho nje, sifuna ukuwelcome, sikunikeze uthando. Sibonga uNkulunkulu ngawe, amasonto amaningi kangaka, amabandla emaningi kangaka, kepha nje ukhethe nje ukwashiya uzohlanganyela nathi la eEagle Mountain egameni lenkosi. Mangabe khona cala hawu kodwa Nkosi yamsisi, hawu uNkulunkulu akubusise. Bashaleni izandla bazalwane, bashaleni izandla, bashaleni izandla, bashaleni izandla bo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Before singene ezweni lenkosi, angithathe leli thuba bazalwane ngizibongele lapha nje unyaka umuzo phela kukhona kuhle enangenzela kona. Awu bazalwane, Nkosi yami ngiyazibongela. Ngathi nangithi lapha ngiyabala ngathi 1 2 3 ngathi 4 5 6 7 8 9 10 ngathola ukuthi hayibo na umhlathuze. Ngiyabonga Nkosi yami bazalwane, appreciation ayinangizama Nkosi yami, ngicela nizishayile izandla kakhulu. Hayi ngathi nangibala ngathi hawu Nkosi yami umhlathuze bengakulindele lokho. Bazalwane, uNkulunkulu anibusise kakhulu egameni lenkosi uJesu. Kulonyaka ke akutshela umakhelwane, mangabe ulivila makhe qala uyifunele ibandla kusese eli la ungakhonza khona, ngoba iEagle Mountain ibandla labantu abasebenzayo. Mangabe unobuvidlanyana makhe kuhle vele nje unyaka usaqala uyithungathele nje uyifunafunele ibandla lamavila uyokhonza khona, ngoba lapha ekhaya ubuvila asizwani nabo. Kulonyaka nje sibhekene nomhlathuze nje ngqo, sibhekene nomhlathuze ngqo. Sizosebenza ke kakhulu ke lapha emhlathuze bazalwane. Sizoba neimvuselelo, sizoba nama outreach, sizoba nabo 6 to 6 kuyasetshenzwa ke emhlathuze kulonyaka. Ngicela nje abangakabi nama t-shirts wethu wala ibandleni nje afana nanayi egqokwe nangiya usisi lapha, bangabe nje okabi naso iskipa sala ekhaya ubonane nanangiya usisi lapha sisino sisileti awuphakame bakubona ubonane nanangiya usisi leti uyitholele iskipa seEagle Mountain
ngoba la siphuma khona nje sithi mayihloma nje ihlasela kufanele nje sonke sibe sigqokile umfaniswano skipa nje hawo nangogo hawo yenkosi yami nangogo nyawo naye usigqokile ya usigqokile naye ugogo nyawo nje nanga awuphakama insizwa ugogo ngeke ngimphakamisa umuntu omdala phakama insizwa nogqoke phakama na uyabona nje amakhalazi awu3 kukhona esifana nalesi sigqokwe ugogo la esiphephule kube khona esifana nalesiya esimhlophe bese kuba khona nangiya umustard ya uzoyikhethela wena ukuthi uthanda muphi ukhala kodwa nje bonke abantu kufanele babe naso ngoba maseyihloma ihlasela siyemvuselelweni kumele siyishaye maseyihloma ihlasela siya ku outreach fanele sonke siyishaye sigqoke nje yabona nje kubonakale imfaniso nabona nje manje kuthiwa njengoba iChiefs idlala nje namhlanje idlala nani konje iChiefs idlala nani ya namhlanje iChiefs idlala neCape Town City uzobabona abalandela iChiefs bazobe bagqokile okumustard nje okugold uzoyibona nayo iCape Town City bazobe bagqokile ublue no mustard noma blue and yellow kuzobonakala ukuthi laba beCape Town City laba so nathi ke le team yethu esidlalelayo iTeam Jesus mele ke noma iTeam Eagle Mountain nathi ke fanele sigqoke imfanekiswano yethu egameni lenkosi siyobalanda kulonyaka sizophuma siyolanda abantu bakaNkuluNkulu khona abantu abangazi ukuthi babishabalala ukhona la uzobona mzukwane sifika kubo bazogcwala kule ndawo ngicela sibashaya izandla bengakafiki amen siyambonga ke kakhulu bazalwane uNkulunkulu nabo bonke bazalwane abasipha ubufakazi sibuzwile Nkosi yami ubufakazi beyibonga uNkulunkulu ngihlezi ngithi bazalwane uyena owenzayo uNkulunkulu owenzayo ubabishabalala nje uyisisetshenziswa mina nje ngifana nesando esandleni salo sebenzayo uNkulunkulu kahle uyena osebenzayo kwakhona nje ukuthi ushomela abantu bakuzwe basindiswe ingoba igrace noma umusa kaNkulunkulu uphezulu kwethu ngiyacela nimshayile izandla uthi kungehlisela nje ibhesi kancane sabs ngidrophele nje kancane ibhesi hayi kakhulu kancane nje bangcwele siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise kakhulu egameni lenkosi ke next week ngicela sibuye ngobuningi bethu kule leviki soba ne special service la sobe sikhulekela khona ke ingane zesikole before ziphindela esikolweni bantwana bami njoba kuzovula ikolo nizothola ama report abanye bawatholile not kule viki elizayo kuleliya iviki ngicela abantwana beze ne stationery beze nama report beze ne uniform yesikole mangabe ikhona ngifuna ukuyikhulekela ngibeke izandla stationery sabo nabo ngifuna ukusikhulekela egameni lenkosi uJesu ngisibeke izandla ama ball pen abo nje konke abakusebenzisayo esikoleni noma ngabe icathulo zesikole noma ngabe ijezi lesikole noma ngabe nje uniform yesikole noma ungeza nayo ngifuna ukuyikhulekela sikhuze imimoya sizathu saloko ukuthi ke ezikolweni kule insuku akusafani nangalesa sikhathi kusafunda thina ngesikhathi sethu thina sisafunda every Monday kwakuba khona iassembly ukuthi sime lapha emalayinini before singene emaklasini sime lapha emalayinini sime straight online baqonde babe straight othisha njengoba nihlezi kanje nina nani manje othisha ke balapha sonke simile sigqoke iuniform yesikole ingakabikho ke into yamalungelo thina ke sikhule noma sifunde ngesikhathi secorporal punishment thina ke wawubanjwa ubanjwa bafana ngathi badala ngoba thina sifunde negenge ngathi ke lokho yaseyikhulile ibamba abanye bakubambe ngapha ezandleni abanye bakubambe enyaweni ubekwe emoyeni noma ubekwe phezulu kwedesk ubanjwa bafana badala yeyikhali induku kwakufika late thina sasingafiki late thina othisha babeqhwabaza njengempama kungabi ndaba zalutho sasingaphathi okapu sasingaphathi isibhamo sasingadli ama drugs
nensango mabake bakubamba ngoba babekhona bona babebhema insango kodwa ke isidakamizwa ngalezo nsuku kuba insango. Yeka nini manje idakamizwa zingena esikoleni zingene zephume abantwana bakolozela othisha hlukani bantwana bami ngiyanicela nihluke baze bathi kunezingane ezihlukile la esikolweni nabalandela ukuthi yini nehluke bathola ukuthi abazali benu bakhonza la kule bandla. Nehluke niphume kule genge ekolozela othisha, niphume kule genge ephendulana nothisha, niphume bantwana bami kule genge ethatha incwadi ifumbe othisha. Nehluke baze bathi niyabhayiza kodwa nina nizobe nazi ukuthi ninoJesu. Mawumzalwane nje awumkolozela uthisha. Hallelujah. Nibahlonipha abantu abadala noma ngabakazali. Uhlonipha umuntu omdala. Thina ke mase siqala ukuhlakanipha lapha elokhuzaneni sesifunda lapha lokhu nina nithi ugrade bani. Mase kwaba khona ama grade standard 5 ugrade bani sizani bantwana. Ugrade 7. Yabona masisazi ukuthi unyaka wethu ukugcina lo sesiyaphuma sesiya ke ehigh school sasiqala nathi ukuhlakanipha lapha yana makuphuma isikole. Nina abantwana ngicathi nihlanipe nodwa hayi siyayazi yonke lento nathi sindlule khona abantwana bami. Nina nike nenze izinto nitshela ukuthi ke ogogo laba ababoni omama abazi lutho nitshela ukuthi nina senihlakaniphile nitshela ukuthi ngoba bona bebangaphatha ama cellphone hayi bandlule kuyo lento eniyenzayo. Nabo bajolile nabo baba bethu nje bajolile obaba lapha baphatha ikhwama bebhampe lapha yana ephathele uma wakho. Njobona usuyitshela ukuthi uhlaniphile nje hayi mina ngimhlaniphile azababona nje ekhaya lutho ababona ukuthi ngiyatshela unamanga ngeke umkhohlise umzali. Ungamkhohlisa kanjani umuntu ondlulile kulento ngoba nabo bandlule khona. Njoba nithi ababona nje bayabona ukuthi nje bayathula nje. Siyathula nje sibuke sithi buka lokho yabo sesiyakubona nje na uswahlala efonini nje uncofoza ifoni nje siyazi ukuthi efonini ukhuluma noba njoba ucofa ifoni nje mntanami siyazi sikubuka nje emehlweni uhleli lapho ucofa ifoni sikubona ukuthi ke lokho kuyajola ke lokho seqala ukujola lokho sikubona nje ngesmile ihlathi zakho ziyahlehla nje uma usefonini siyabona ukuthi ukhuluma nobani. Ake nishala uNkulunkulu izandla. Awuthinte nje umuntu omusha oseduze kwakho ukuthi siyabona yazi unethi ukuthi siyathula nje. Siyabona. Siyabona nje. Hayi nale assignment onikwa yona sekuphuma isikole siyabona nje. Waphela mawufika ekhaya uye wasinikeza i-assignment. Hayi siyibukile nje kwayona leyo assignment siyibukile nje. Siyayazi thina le assignment okhuluma ngayo ukuthi ubani le assignment. Ngoba uthisha akakaza kunike assignment ekufikisa late ekhaya. Musuke umsukela. Siyayazi assignment ekufikisa late ekhaya. Sithulile nje. Sikubukile nje. Asifuna ukuphikisana nawe nama assignment wakho. Hawu kodwa umfundisi wenzani manje esevula abazali amehlo hayi siyazi. Sikubukile nje nama assignment akho owenza nabangani bakho. Hayi ma sokwenza i-assignment ikabo bani. Siwabukile nje kwawona lawo ma assignment. Namanye niwabonile ukuthi enzeni? Alanda ufail lama assignment. Angithi uyayibona ukuthi abazali abalalanga. Sesibhadala ischool fees singaka. Akumelanga kube khona ingane efailayo kule insuku hayi. Niyazenzisa. Ofaila manje uyaganga. Anikwazi ukufaila nina nine material engaka. Thina sasingena lutho kodwa sasiphasa.
nifela kanjani nina senaba nama-library thina zange sibe nama-library saphasa ama-library angekho wena ufeyila kanjani unama-library unama-textbook thina i-textbook yayiba yi-1 esikoleni yayiphathwa nguthisha ethatha i-textbook abhala ama-notes kodwa sasiphasa kunjalo. Thulile nje sinibukile nje sithulile sinibukile nje bantwana sithulile sinibukile sithulile nje nihlala ngeemali zabazali abanye bazoqala manje bayofunda eThekwini sizothula sinibuke nje abanye nohlala emares manje sinibukile nje bantwana bami emares lapha senothola ofriend engathi bathe sithulile bantwana sinibukile no abanye nisazofuna imali kubazali njalo esikoleni kufuneka lokhu babe bangafuni lutho esikoleni sithulile sinibukile nje sithulile nje hayi khuleka uzoshumayela ubabashabalana uthi uMongcwele kodwa angidlule la sithulile nje njengoba nizoya ema-university ema-technicons nothola sithulile nje sinibukile nje ngoba nizohlala ema-res manje abantu abadala bazobe bangasekho nizobe niyigenge nonke sithulile sinibukile nje ikhona igenge ezothi hawu asiphumeni wena soloku wahlala endlini asiphumeni ubuze ukuthi manje siphuma siyaphi bathi hayi nje hawu sishayene umoya nje nawe sowuwena lowa usuveza izipono usugqoka iskipa esincane esingake siphelela la usugqoka ijini lokuncane lokangwazi bakubizani ibham short so wena lo wana namabham short shwapha eThekwini edolobheni sithulile nje bantwana bami sithulile nje asizukusho lutho thina silinde ukuphela konyaka silinde ama report njalo umntwana nje ethu uphasa wathola idifiketi ezingakhi ezu6 sifuna ukuzwa into enjalo ungagadiwe mntwana uyiphasele nje bangekho abazali bangekho bhuti no6 engekho baba nomama kodwa nje uthola idifiketi ezu6 sifuna into enjalo manje kuyangijabulisa mina ukuzwa abantu abasha nje bebonga uNkulunkulu uthi samfuna noma abantwana sebale koBloemfontein Bloemfontein ikuphi nje useThekwini Bloemfontein kule angazi ukuthi how many hours mntana kusuka la kuye Bloemfontein 12 ngebhasi 12 hours awucabange nje ingane izohamba 12 hours yofunda eBloemfontein ngoba ayizange yasithola isikhala la kodwa uNkulunkulu abe nayo iphasi ithi qeda nje esikoleni ibisithola umsebenzi akukuhle yini bazalwane akukuhle na akukuhle asibashayeleni izandla singabini nomona sibashayeleni izandla siyakubongela mntana mhlaseliwe ke lo mntwana imimoya ifuna ukuthi efeyile le kodwa nangu phasile manje usuzoba isotsha mntanami uzobalela emanzini iNavy uyazi ukuthi ama Navy laba abasebenza emanzini ungayikhohliswa igama elithi Navy ucanga uzogqoka uNavy uNavy laba abasebenza emanzini olwandle le uready ukuya ngaphansi kolwandle mshayeleni izandla hey yabona mntanami noma ngathiwa kuyashintshiswana ngeke ngiyithathe leyo yangaphansi kwamanzi mina angathi amadimoni aphansi kwamanzi awuzwa ke samthola ushabalala kodwa siyabonga kakhulu we are very proud of you guys siyabonga kakhulu ke nayi advice yami ningamkhohlwa lo nkulunkulu ohambe nani bantwana bami naphasa banifonela banganithola kodwa babuya kini igrace engaka mabandlulile bakufonela bangakuthola bayingena indaba yakho bafonela abanye kodwa buka ifavor engaka babuye bafone bathi was mntwana uzokwenza interview uyiphase ungazi lutho shalana uNkulunkulu izandla kakhulu nakho sengena ezweni lenkosi mfundisi umgomo ezulu siyabonga kakhulu Nkosi yami ubhuti
usasibambele ngale komthatha egameni lenkosi uJesu. Hey inkosi yami shadile kubhuthu nonkosikazi nje ukuthi inkosi yami evume naye usisi nje ukuthi ubaba ayele bona babe ngapha but inkosi yami umsebenzi wenkosi ngiyabonga Skoni. Ngiyabonga sisi, akukho lula ukuthi nje uvume indoda nje hambe iyele umethembe nje ubhuti ukuthi uzawubamba umsebenzi nani ngapha nikhonze bashayeleni izandla bazalwane. Manje ngengathi mangikhuluma nabo ngathi sisi hamba nawe uye Eastern Cape at least ube seduze nomyeni wakho. Wathi hayi cha apostole ngikhulele eEastern Cape so ngiright ngihlele kakhulu eEastern Cape. Ngathi mina ngifuni kusasa kuthiwe ngihlukanisa abantu. Wathi impostoli se right thina baba sinanke as long nje baba azoza esibone. Ngathi bhuti buyela emhlathuze. Wathi manje sizokwenza njani umpostoli lapha eMthatha? Ngathi ngiyabuka nami ngathi ngiyayisuggest abathi abasemthatha hawu cha ngeke siyacela Nkosi yami umfundisi uMgobenzulu abe khona lapho. Ngayithola nami ngingasazi uzokwenza njani. Ngathi ke hlala ke bhuti kodwa ke ngizoloko nje ngithi hamba khaya. Uzothini? Hamba khaya ayobona nje umama nondodana abavakashele nje. Uhlalileke kuloko semangakho amaviki 2 noma 3 mabili ma abantu besifazane ke they are very good ke ngecalculation. Thina siyakhohlwa manangazi anikho yabona into enama date abakhohlwa ke abantu besifazane nje into ene date. Yabona mama uyasho ukuthi ke semabili lesibili leli viki ubhuti akazi mshayeleni izandla. Bazalwane ngicela ningiphe only 30 minutes ngizobe sengiqedile egameni lenkosi uJesu. Ngiyacela kakhulu siyimisele siba inviteni abantu sibatshela ukuthi sike sikhona lapha eMhlathuze siyakhonza maye kuyashisa bazalwane futhi ke asizo complaina ngoba makubanda siye sithi hayi akusabanda. Angifuni ukusho lutho kuNkulunkulu. uNkulunkulu yena ocontroller izimo egameni lenkosi ethu uJesu. Sibonga na ukushisa lokhu egameni lenkosi. Athanini inkosi siyabonga. Sibonga kona ukushisa lokhu. Asicomplaining ngalutho Nkosi. Amen. Praise the Lord. Mshaleni izandla uNkulunkulu. Incwadi kaDeuteronomy chapter number 31 ngiyacela nje bazalwane ukuqhubeka kule prophetic message yango 2025 egameni lenkosi uJesu. Ngiyafisa ukuthi ngiyishumele le prophetic message ukuze sonke sibe on the same page because abanye babengekho mzuka nesithi crossover singena ku 2025. Hayi namhlanje bazalwane ngizoloku ngiyile nje emarket ngisayi market ngiyabuya. Hayi abantu bangibona ngiphuza amanzi kanje ngoJanuary kusho ukuthi kushubi. Amen. Ngiyacela bazalwane nibambe nayi into. Ngiyafisa Mhlathuze njengabondlonkulu ukuthi sikwazi abazalwane bonke even nalaba abangibukela kukhona ibandla la ku social media. There are a lot of people abasilandelayo on social media. Wonke ama platforms ke inkosi yami esikhona kubo Instagram nje la singekho khona kodwa nje on YouTube sikhona, on Facebook sikhona, on TikTok futhi sikhona. uTikTok wethu angawubona uTikTok ohamba njengo TikTok wethu. Hayi uTikTok weEagle Mountain uyaflya uhambisa kwamalanga bomlila ke noshayela izandla kakhulu. Manje uNkulunkulu wangisiza
lami nje wathi uNkulunkulu ungawubizi nge-Eagle Mountain uTikTok. Wathi uNkulunkulu ubize elinye igama. Sengiyayibona lento uNkulunkulu abeyibalekela. Kodwa nje on TikTok ke sikhona nje ama clip wethu uzowabona nje ayatholakala everywhere. Amukho umuntu ongumzalwane nesingakhonzi nabo kwamanye amabandla. Banawo uTikTok wethu nje lama clip wethu nje ubabashabalala eshumela ikithi yakhala nje ifone ikhala nje ubabashabalala ekhuluma ethi yebazalwane uNkulunkulu bethu abantu hayibo uyamazi lo baba loyo sothi hey ubabashabalala othi omunye hey lo baba loyo uyasipusisa bamthandile kushabalala abantu umshayeleni izandla Nkosi yami. Manje ngifuna ukuthi ke kuzo zonke iprofeto ezizophuma la ekhaya, be it iziphuma ngami, be it iziphuma mhlambe ngama guest abefundisi sisuke sibamemile noma abefundisi bala ekhaya mhlambe ngithe kubona hambani nime emhlathuzeni nishumele izwi leNkosi. Ngicela ukuthi nikubambe lokho ukuthi every prophecy ezophuma na everything ezokwenzeka kulonyaka ka2025 izo revolve around a prophetic message yonyaka. Lesi is prophet sonyaka. Is prophet sethu sonyaka sala ekhaya sithi the year of taking over. Abebabukela on Facebook on Thursday nginiphile iPansela Friday ngizama ukuchaza lokho uNkulunkulu azokwenza. Ngiyacela ukuthi niyibambe lento bazalwane. uNkulunkulu uyakhuluma prophetical and ibandla uma ngabe lingaka understand a prophetic message lisuke lisesekude lelo bandla noNkulunkulu, because uNkulunkulu these days ukhuluma ngabaprofeti nangabapostoli. Amen. uNkulunkulu kukhona lapha ekholweni sinezipho ezo5 sina 5 gifts ezi edifier noma ezi prepare noma ezifundisa ibandla. Lapha kwincwadi yokuqala yabaseKorinte uchapter number 12 uNkulunkulu ukhuluma about i5-fold. Yini i5-fold? I5-fold ama gifts awu5 uNkulunkulu awasebenzisayo ukuxhumana noma ukukhuluma nebandla noma ukukhuluma nomzimba kaKristu. Yini umzimba kaKristu? Obani abantu ababizwa ukuthi bawumzimba kaKristu? Ibo bonke abasindisiwe abamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Nawo uNkulunkulu ukuze ekwazi ukucommunicate nathi, uNkulunkulu uyakhuluma nathi ngalaba bantu egameni lenkosi ethu uJesu. uNkulunkulu uyakhuluma ngabapostoli, uNkulunkulu uyakhuluma ngabaprofeti, uNkulunkulu uyakhuluma ngabavangeli, uNkulunkulu uyakhuluma ngabashumayeli, uNkulunkulu uyakhuluma ngabothisha bezwi. That is why sikubiza ukuthi i5-fold ministry law. Ngamanye amagama, these are the 5 gifts uNkulunkulu akhuluma. Anyone who will talk on behalf of uNkulunkulu engekho la, bohlala wazi ukuthi lowo muntu loyo akasiye umprofeti noma akasiye umuntu obiziwe uNkulunkulu. Naba abantu uNkulunkulu akhuluma ngabo ebandleni. uNkulunkulu uyakhuluma ngabaprofeti, uNkulunkulu uyakhuluma ngabapostoli, uNkulunkulu uyakhuluma ngabavangeli, uNkulunkulu uyakhuluma ngabafundisi, uNkulunkulu uyakhuluma futhi ngabothisha bezwi. Kukhona abashumayelayo, the preachers, bese kuba khona the teachers. The difference between the two, laba in most cases ngeke ngakhuluma ngabo ukuthi laba ababukelwa phansi laba. And makhulunywa nge5-fold, uNkulunkulu ukwenze ngamabomu uma emisa lo muno o5. Laba bazalwane abapostoli laba bakwazi ukuthinta everyone. Mawuvala lesi sandla yonke leminye imino iyakwazi ukuthinteka. Bese kuba khona laba u7 noma lo muno wokukhomba. Lona ke umuno okhulumayo noma umuno lo okhombayo yilaba esithi ke bangabaprofeti.
That is why ethi uNkulunkulu iBhayibheli, thus said the Lord, abaprofeti laba yabona abakhomba indlela. Bese kuba khona lomuno omude kunayo yonke iminwe. Laba babizwa ngokuthi ke bangabavangeli laba. Njengoba lomuno umude ukwendlula yonke iminwe, kusho ukuthi laba bayangena even nasendaweni eziyingozi, bayolanda izoni. Laba abavangeli laba abavangeli ke abanawo umusa kakhulu laba. Laba abancengile laba it's a take it or leave it. Ngoba masifikile endaweni sizoletha ivangeli sizoshumayela, uma ungalizwanga izwi noma ungafuni ukusindiswa, siyaqhubeka, asinaso isikhathi sokuphaphatha sicele sithi siyacela tu sifike sishumayele uKristu, sikuhlukanise nesono, sikuhlukanise neboyfriend. Uyafuna awufuni asingene lapho, thina sikutshela iqiniso likaNkulunkulu masiqeda sihambe. Uyoyikhethela wena ukuthi ufuna ukuya kulabo H abawu2, ufuna ukuya kumuphi H. U-H wokuqala ufuna ukuya in heaven, u-H wesibili ufuna ukuya in hell. It's up to you. Abavangeli ke laba bafike bashumayele, bashaye, bahlukanise, baqede bandlule, baqhubeke nomsebenzi. Then sebashumayelile ke laba bakuletha kulaba, kahle kahle ulethwa kulaba, ngoba laba masovangeliwe wasindiswa mele uthole lona ke umsebenzi wakhe njengoba umbona emncane kuwe yonke iminwe uthisha ke ofundisayo ngalesinqumo osithathile sokuthi njengoba ngisindisiwe, lona ukuhlalisa phansi akufundise, akutshele ukuthi njengoba wamukela uJesu, ukuqaphele lokhu, ifamily, umndeni uzokujikela, uzokhishwa inyumbazane wena efamily. Bazothi efamilini wena udukile, ulahlekile, ulandele into yabelungu, walahla amasiko asekhaya. Uyafundisa ke akutshela ukuthi ama-challenge ozohlangabezana nawo. Lona ke umshumayeli naye uyashumayela aphinde futhi afundise. Nikhona bangcwele. So now kubambeni ke lokhu ukuthi ke kuzohamba isikhathi emndenini ukhishwe inyumbazana, njengoba abaningi nje asisahlanganyeli emsamo wasekhaya, ingoba sakhetha uJesu, sashiya izinto zasekhaya, sashiya amasiko, sashiya ukuyokhuluma emathuneni, sesikhuluma noNkulunkulu, nasemsamo asisayi, kodwa sesinendawo la sikhuleka khona sibiza uNkulunkulu. Siyathukwa ke ngalo uNkulunkulu siyathukwa kuthiwa sambonaphi uNkulunkulu, kuthiwa laba bangcono ngoba siyabazi abantu abake baphila la, ogogo nomkhulu, kodwa thina sikhethe ukubamba izwi, sikhethe ukubamba ukusho kwakhe, sikhethe uNkulunkulu singambonanga kodwa sakhetha ye, ngoba siqonda ukuthi asihambi ngokubona kepha sihamba ngokukholwa. Yebo, into esikhethile manje ibukeka kulabo abahlakaniphile ingamanga futhi ibuwula, kodwa ngosuku lokugcina msukwana inkosi ibonakala. Iwula kuyobonakala ukuthi yilabo abakhetha uNkulunkulu noma yilabo abangamfunanga uNkulunkulu. Okwamanje sihamba indlela yokubekezelela ukuthukwa, okwamanje sihamba indlela yokuthi sidukile, silahlekile, kodwa luyeza usuku lapho khona abangcwele bayohlwithwa bahlangane neNkosi uJesu emafini,
bekezela nje uthukwa emsebenzini, bekezela uthukwa ekhaya, bekezelwa uthukwa endaweni ohlala kuye emphakathini wakini, bekezela kodwa luyeza usuku lokubonakala kwenkosi. Lithi iBhayibheli okwamanje kukabonakala esiyoba yikho, kodwa mzukwane yena ebonakala. Lithi iBhayibheli siyofaniswa naye, imizimba yethu iyoguqulwa ngokuphazima kweso. Maye lolo suku lokubuya kwenkosi uJesu, lithi iBhayibheli kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Bayobe bagijima abantu ngalezo insuku, bafuna imfundiso, bafuna abantu nabefundisi abashumayela ivangeli. Ngaleso sikhathi abashumayela ivangeli bayobe bangasekho, bayobe sebahluthiwe. Kuyosala abafundisi bamanga, nabo bayothi bayashumayela, bashumela into engekho, njengoba ngeke vele balishumela iqiniso benganawo umoya oyingcwele. Ake nishale umoya oyingcwele izandla. Kulonyaka nje unyaka ngempela kwabanye uNkulunkulu banikeze ithuba lokwahlukanisa. Nikhona abangcwele? uNkulunkulu abanye unikeza usuku lokuhlukanisa. Indaba yakho ukuthi uzoyishaya ngapha ubuye ushaye ngapha, uNkulunkulu is giving you a chance. Lalela, lalelani mhlathuzi, lalelani everyone ozothola le video. 2025 God is giving us a chance yokuthi sibuyele kuye ngokuphelele. Futhi kuhle lokungukhulume vele unyaka usaqala, ngoba abanye bahambile baye emakhaya. Ngiyazixolela ingane ngoba azikwazi ukuyikhethela, abantwana bakwazi ukuyikhethela. Ekhaya mangabe kuphahlwa kuhlatshwa ayikho into abantwana bangayenza, bayongena kulento baye phambili. Kodwa kubantu abadala abakwazi ukuyikhethela, kodwa abahambile bayohlanganyela. Nayi into engifuna ukukutshela yona, kuyofanele ukuthi urepent unyaka usaqala nje, for ukuthi uhambile wayozihlanganisa nemisebenzi leya yabantu abangasekho. Waya nawe kwathiwa nawe khuluma, nawe wafika wakhuluma ethuneni lo muntu ongasekho, kuzofanele uphenduke urepent, ngoba awukwazi ukhonza uNkulunkulu ube ngumzalwane, ube nomoya oyingcwele, uphinde futhi ube nomoya wabaphansi. Haleluya. Kunabantu nje kufanele bathi repent before beqhubeka ku2025. Abanye nje kufanele bezile ngisho ukudla, njengoba soqala ifasting kulela viki la ngomhla ka13 January. Nge13 January iyaqala i2 weeks fasting yethu, iprayer and fasting esobe sikhuleka. Ngicela ukuthi lento niyibambe, because abanye sibanjwe into encane. Sengizothandaza, sibanjwe nje ukuthi sahlukanise. Kukhona abazalwane abakholwayo kodwa inkinga basenobuthakathaka, babuya bahlanganyele nezinye izinto. Ngiyabaxolela abantu abasha, ngoba mangabe uyingane ungaphansi kwabazali ayikho into ongayenza, ngoba neBhayibheli lithi bantwana hloniphana abazali. Haleluya. Kodwa thina sesithe ukukhulakhula, kumele sifunde manje ukwahlukanisa, kumele silimele ivangeli. Ngalimela mina ivangeli ngathi lutho ngikhethile, bathi ke phuma ke, ngoba phela wena usaya emsamo, wena ngathi ngaxolela ukuphuma, ngaphuma nesijumba seplastic empahla, ngaxoshwa ekhaya, ngixoshela ukuthi angisaye emsamo, ngaxoshela ukuthi angisahlanganyeli ezintweni zabantu. Bathi abanye niyabezwa ke labefundisa badukisa abantu. Angidukisi umuntu, engukhulumayo kusezwini likaNkulunkulu, kuseBhayibheli. Ebazalwa, mina ngeke ngize ngicompromise iqiniso ngoba ngifuna ukunesa ama feelings abantu. Ngiyasaba ukuyoma phambi kwaNkulunkulu athi uNkulunkulu akochazeke shabalala, wawuthini la kubantu? Bese ngithi Nkosi, athi uNkulunkulu hamba nabo laba uyosha esogwe. Mina ngizolikhuluma iqiniso, abantu bayalithatha, abantu abalithathi. Angizukushintsha imessage. Noma
amen angangibalekela kule ndawo inkinga ayikho. Asingene ezwini lenkosi. Labo umoya ngcwele akhuluma nabo. Mhla ka 13 January singena kuyi prayer and fasting onke ama branch nabo bonke abafisa ungena nathi bazongena. 2 weeks sobe sikuyi prayer and fasting sikhuleka. So ibamba semakhaya bese ba khona izinsuku la sohlanganyela khona la ngizoza khona sibe khona la ngifike ngifundise ngenkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka ngibakhuleke nabangcwele. Nikhona ayibo bazalwane ngikhona. Yini indaba ngikhulume ngalezi izinto kuncipho amen kanti nibuyaphi? Nibuya bangcwele. O ekhaya niye naya. Okay bantwana bami hayi. Sengizwile nje ukuthula kwenu ukuthi nebuya kude. Yebo bakithi somo. Otumisu Jesu fanelwe uche. Yebo bakithi Tinaso Botumisu hey Nkosi yami Jesu fanele ubukho Thank you, Jesus. Kulonyaka yazi I'm praying ukuthi uNkulunkulu akangisize sibe ne special service la ngizocela ukuthi bonke abantu babe khona. Sibuke prophetically ukuthi sikuyiphi season sikusiphi isikhathi. Ngoba ibandla noma abantu bayazidinga izinkonzo ezizobabonisa iwash especially abazalwane ezizobabonisa iwash lika moya. Ngoba kukhona a spiritual watch. Leli wash lika moya kwi Old Testament uNkulunkulu leli wash lika moya wayelibeke kumadodana ka Isaka elithi iBhayibheli the sons of Issachar were people who understand times. Manye amagama laba bakwa Issachar amadodana ka Issachar ayekwazi even ukufunda even indalo in nature. Babekwazi even ukubuka phezulu betshene uIsrael ukuthi ningaphumi manje ukuyempini. Uma ngabe izinto zimi kanje kusho ukuthi nizohlulwa hlalani. Uma ngabe fanele bephume bayolwa impi the sons of Issachar babe prepare uIsrael bathi lungani manje ngoba fanele kuyoliwa impi. Nikhona bazalwa. Now in our times uNkulunkulu he speak to us through his prophets and the apostles. The apostles are people njengoba namhlanje nje abapostoli sekuwo wonke umuntu nje. Abapostoli should be people who understand times. For the Bible says leli vangeli silishumayelayo ifoundation yalo ibekiwe phezu kwesisekelo
sabaprofethi nabaposte. Ngamanye amagama abantu kufanele manje baprepare ibandla abaprofethi nabaposto. Why? Because iwashi selibekwe kubo. Ibona kufanele basitshele ukuthi njengoba izulu limi kanje, njengoba umhlaba unyakaza nje, simiphi thina njengebandla, simiphi makholwa njengoba kulo 2025 unyaka wokuqala after u-2020 la khona kube khona the dark cloud hanging upon the church, because ibandla kwavalwa iminyango ngo-2020, ibandla langakwazi ukukhonza. Spiritually, that was the dark hours. Elampoza ibandla kwathiwa akekho yayo ukuyokhonza, kwakhiwa emasontweni, kwafakwa lento ye-COVID. Ibandla lalahlekelwa. Namhlanje sihamba nabazalwane, izinto zabo zalahleka ku-2020 kuze kube manje abakakwazi ukurecover abazalwa. That is why kule nsuku kushumayela abazalwane namele uqala ubampompe saloku balimala ngo-2020 bazalwane u-2025 uNkulunkulu buyisa ibandla kuyiposition yalo. That is why yathi uNkulunkulu hamba shabala, hamba my son, utshela abantu ukuthi 2025 is the season or is the year of taking over. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu, we are going to take over from city to city, from place to place. Yonke indawo we are taking over. Everywhere la sizobe sikho siyoshumayela uJesu. Everywhere emsebenzini abasebenzayo take over. Kwaziwa ukuthi kunomzalwane la ezikolweni, take over. Kwaziwa ukuthi kunabazalwane la emlokishini ohlala kulo, take over. Kwaziwa ukuthi kunabazalwane la. Hey bazalwane, we are going to take over city to city, place to place, everywhere. Deuteronomy chapter number 31. Ikhona into uNkulunkulu afuna ukuyenza la. Une demon ofanele silwe nalo. Thank you, Jesus. Kakhulu kulonyaka ka2025. Kakhulu kazi. Lamhlathuza, but it's everywhere. Kodwa le ndawo manginikezwe yona spiritually ngiyibuka. Uyangibuza lokhulumayo. Would check this place and find me a church and a membership got 3,000 3,000 emningi kakhulu. Would find me a church ekhona la with the membership got 1,000 capacity, and I've checked umhlathuza ngalibona ibandla ele accommodate 1,000 yabantu. Then I asked God, why? Said to uNkulunkulu, there are spirits, there are demons okufanele nidile nazo. This demon has been assigned ukuthi there won't be any growth of the church in this area, but njengoba sila we are going to break limitations. As sila we are going to take over. Bazalwane kunezinto uNkulunkulu azozenza kuzoba noshintsho emhlathuzi. Funda mntanami kahle kahle ngabe sengiyaqeda. Funda sisi. Ngicela ningiphe Deuteronomy chapter number 31, ngiphe abazalwane our prophetic message yango 2025. Deuteronomy 31 ufunde mntanami from verse 1 to verse number 4 because of time. Incwadi Deuteronomy number 31 iverse lokuqala. uMose waya ukukhuluma lawa mazwi kubo bonke abakwaIsrayeli. Mose wakhuluma onke lawo mazwi kubo bonke abantwana bakwaIsrael. Wathi kubo, Wakhuluma nabo uMose wathi kwibandla likaIsrayeli, ngineminyaka 120 namuhla. wathi uMose ngino 120 years namuhla.
angisanamandla okuphuma nokungena. wathi lalelani Israyeli angisenawo amandla mina wokunqhuba ukuba niwelele ngaphesheya uJehova ushilo kimi ukuthi kodwa noma ngabe kunjalo uJehova uNkulunkulu ushilo kimi ukuthi awuyikuliwela leli Jordani. uthi uNkulunkulu kimi mina ngisayi kuliwela iJordan amagama mina lami uhambo luphelela nganeno kodwa nina ukuthi mina angisekho nina qhubekani abanye bebangabuza ukuthi Mose uma ngabe wena uliwela iJordan pho siyoholwa ubani ngaphesheya Kepha uJehova uNkulunkulu wakho uyakuwela phambi kwakho. wayesethi uMose mina njengoba ngazi ukuliwela iJordan kepha uJehova uNkulunkulu wakho Israel yena uyakuwela aliwele iJordan ahlale ngaphesheya uyakuwela phambi kwakho ngamanye amagama nizothi nina nisengapha uNkulunkulu yena besengale ngoba kwenzeka umuntu abe equal noNkulunkulu uNkulunkulu is always ahead of us uNkulunkulu thina masithatha 2 steps yena usuke sekathatha 10 steps masithatha 10 steps yena usuke sekathatha 40 steps why because he's God he's always ahead God cannot be equally with people God is always ahead ngamanye amagama uNkulunkulu ukwazi ukubona izinto zingakenzeki kodwa abangcwele uNkulunkulu wazi lo 2025 ukuthi unyaka ka2025 uyophela kunjani kunabantu uNkulunkulu aziyo isigqibo sika 2025 ukuthi wena kuyophela kunjani empilweni kodwa Nkosi yami ngikhuluma nobani la kunabantu abasangene kulonyaka still ingqondo yabo isele ku 2024 bazalwane kukhona into ebizwa ukuthi i-resetting i-resetting is when you reset your mind ku 2024 has been telling you ukuthi wena you are a failure when you cannot do anything when you amount to nothing that is why everybody needs a resetting is when you start afresh it's when you put time and say I failed last time but this time I will make it this time I will make it I won't fail bazalwa hlulekile ku 2020 hluleka ku 2021 hluleka ku 2022 hluleka ku 2023 hluleka ku 2024 I refuse to fail ku 2025 esekhulumile uNkulunkulu what is the season is the year of taking over as God has declared this year as the year of taking over in other words uthi uNkulunkulu lalela Israel before you cross let me cross first let me deal with your enemies let me fight with your enemies before you engage in a battle let me fight for you bazalwane lithizwi likaNkulunkulu the battle is not ours but the battle is the Lord kodwa Nkosi ngashumele nina kule ndawo impi akuyona yethu kepha impi ingeka Jehova ngamanye amagama uthi uNkulunkulu manini ngapha ku 2024 ubethe uNkulunkulu manini ngapha ningaqali liwele fanele kuwele mina phambi kwenu ngifika ngilwe nezitha zenu ngifika ngishaye izitha zenu ukuze nina maningena ku 2025 nisho nithi simbonile uJehova esilwela simbonile uJehova esinqobela kubo bonke abantu abakhona la abalwa izimpi abalwa namathaka abalwa namathimbo uthi uNkulunkulu ngizomemezela ukuthi 2025 we are taking over every battle will be won this season. Maye muhle uNkulunkulu wayesethi uNkulunkulu akuwele mina qala
maye wela uNkulunkulu ngaphesheya wafica izizwe eziphethe izinto zika-Israyeli, wafica bakhile, wafica baphethe imali, wafica baphethe ingcebo, walwa nabo uJehova wabashaya. Mama uNkulunkulu kayidingi ingcebo, walwa nabo wabashaya, wazinqosha izitha zabaleka zashiya konke zikuphe. Emva kwalokho wayesethi uNkulunkulu, Joshua, get ready now, ngoba inceku yami uMoses isikhathele, sengiyayithatha. Joshua, rise up, your season has come. Akwodwa abantu kwangathi ngamemezela the season of Joshua. When Joshua took over, when Joshua takes over, when Joshua took over, kunabantu abasahamba ngodobo oludala, kunabantu abahamba ngama-revelation akudala. uNkulunkulu is doing a new thing now. Joshua, what Moses, your time is over. What to Joshua? Israel, let us cross over now. Wawela nabo mabafika ngaphesheya bathola izinto uJehova eselwile, bathola ingcebo, bathola imisebenzi, bathola imishado, bathola imfundo, bathola itifiketi. I prophesy 2025 noma ngabe kuthiwa kuvaliwe, but ngizomemezela uyangena. Ngiphethe nje imessage ethi wena okwakho is to take action. Abazalwane silwile bo kahleni, yesilwile kahleni bo. Kunini silwa nabathakathi, kunini silwa namadimoni. Isizini yethu ke le athi uNkulunkulu, thou shalt not fight anymore, for I am the Lord your God. I have fought your battles. Hey bazalwana, mawuthanda ungathi si enter the season of rest. Siyaphumula ezimpini ngoba uJehova usesilwele. Kepha uJehova uNkulunkulu wakho uyakuwela phambi kwakho. Yeah. Achithe lezizizwe phambi kwakho. Lalela, kunezizwe uNkulunkulu ayichithayo kulonyaka. There are nations uNkulunkulu azichithayo. Wena nje ubusokola kanje izizwe abantu abazi. Izizwe uhlobo oluthile lwabantu oluphila emhlabeni. Kodwa elungelona lolu hlobo lomuntu wena owuyena. Nani iBhayibheli labo bantu lebabiza ukuthi yizizwe. Amagama abezizwe. Normally masebenzisa ilanguage ecommon, masikhuluma ngabantu bezizwe, sikhuluma ngabantu bokufika. Angithi laba nina enibabiza ukuthi bangama, angifuni ukulibiza lelo gama. So now uma uNkulunkulu ekhuluma ngezizwe, usuke ekhuluma ngohlobo lwabantu olwahlukile kunalokhu wena oyikhona. Omunye ngathi angayitholile ndaba iyabo. Lalelani, kunabantu la ababambekile into zabo zivaliwe. Uma ngibuka kwelika moya ukuthi kanti wena yini lekuvale kangaka, ngibona abantu betravula bayoshona koMozambique behambela we. Ngibona abantu bastravula bayoshona koMalawi bahambela we. Ngibona abantu babheka eManguza bahambela we. Ngibona abantu babheka komhlaba uyalingana bahambela we. Namanje ngoba bekukhisimusi nje bana buyikovuselela ama-altar, kunemithi emisha abayiphethe. Kodwa ngizomemezela 2025 is the season of taking over. Noma ngabe bakhambele kuphi, kodwa ngiyamemezela noma bangeza bancindile, noma bangeza baphethe imithi, awuzukwenza lutho. Imithi abayizukwenza lutho. Sindlula thina kuthiwa kundlulwa.
siphuma thina kuthiwa kuphunywa kanti sithembeni kangaka sithembise sithemba ugcobo lukaNkulunkulu nemiphulelo neminyatheliso siyohamba phezu kwayo asesabi lutho. Why? Ngoba asikho isikhali esibekiwe sabekelwa thina esiyophumelela. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Hawu hayibo sekhona abaziyo ukuthi uthola umsebenzi naze ngani ukuthi uthola umsebenzi. Uyabona kulo nyaka, uyabona kule season le, bonke abantu abalwa namadimoni abalwa nabathakathi, bonke abantu abahanjelwayo kuyofunwa imithi kuhanjelwe wena. Lalela ngikutshela, mina ngisatshiswa into eyodwa ngoba abanye mangibabuka la kwezweni likamoya ngibona mina wena ushaywa kude, mina ngibona ushawa khona la eduze ekhaya. Kunabantu abashaywa la endlini kodwa Nkosi yami angazi ukuthi sizoyithini lento ngoba njengoba ubambekile nje wena ngibona anti bakho mina babamba inhlanhla zakho, ngibona malume bakho mina basebenza ngemithi bafuna ukuthwala ngawe. Bazalwa kulonyaka uNkulunkulu ushaya turnaround, ziyajika izinto. The devil is a liar. Kunabantu abazogulela ukufa emndenini wakho kanti kubuyela izinto zabo emumva. Reverse moya ongcwele, reverse. Awuthinda ababili abathathu uthi back to the sender, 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 back to the sender. Into zabathakathi iphindele emumva. Unamanga usathane, banamanga abathakathi, anamanga amadimoni. Back to the sender. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Ngiyamazi, ngiyamazi, awu ngiyamasowa sekha. Ngiyamazi, ngiyamazi, ngiyamazi. Lalelani, lalelani as I'm closing. Lalelani. Kulonyaka izitha zenu kudala zisebenza secretly underground. Ngivumeleni ngimemezela ukuthi kulonyaka uNkulunkulu uzoze expose izitha zakho. Labantu abagangayo ongababoni kulonyaka uNkulunkulu yaba expose. Abanye besoku sibabuka nje kodwa sibuye sithi hawu kodwa usho ukuthi uAnti angayenza lento ngempela. Kona abanye kade siloku nje sibabuka sithi hayibo usho ukuthi kodwa usisi engizalwa naye umntakama angayenza lento. uNkulunkulu uzokubonisa ke kulonyaka abantu bazoba expose, amadimoni azomanifesta khulume. Hey! Thandaza siphakameni sonke ngezinyawo sengiyathandaza. Ake nilethele ingane ngiyikhulule, lethani nomntwana ngimkhulule, mletheni ngimkhulule. Hawu uthi isikhathi samaseko ngixwayise abazalwane eThekwini angiqale khona ukushumayela. Ngathi babe careful. Kuneyinhlobo ngenhlobo zamadimoni, imimoya ngemimoya.
kodwa kunalomoya noma kunale demoni usathane alisebenzisayo elibizwa ngokuthi i-monitoring spirit. I-monitoring spirit uhlobo lwedemoni aliphazamisi lo futhi alikubulali wena. Into eliyenzayo li-assignwe ukuthi noma ngabe kukephi la uyakhona lihambe nawe licheke izinto ukuthi wenzani. Mawuzothola i-breakthrough liyahamba liyo reporta lithi lo izinto zakhe ziyahlangana. Uma ngabe khona into ezokwehlela eyisibusiso, lo moya uyahamba uyoreporta kuSathane. Uma ngabe ingilosi kaNkulunkulu ikuvakashela uba ne-visitation, le demoni liyagijima lifike litshela uSathane lithi hey, kwehle umuntu wasemazulwini egqoke ezimhlophe, wafike wamthinta izandla wamupha ingcebo lo muntu. Abesethi-ke uSathane, now is the time, before ayithola lento ayithola, abesethumela-ke idemoni elizophazamisa noma ngabe yiluphi uhlelo uNkulunkulu aluhlelayo ngempilo yakho. But namhlanje ngiyathandaza, namhlanje ngiyamemezela, alikho idemoni eliyomelana nawe. No weapon formed against you shall be able to prosper. The angel of the Lord shall go before you. The angel of the Lord shall go after you. The angel of the Lord shall go beside you. No weapon formed against you shall be able to prosper. If you believe, say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sing your thunders. What's I'm doing? Akasoze angitele owangifela kahleni qala ningobani. Siqale lapho. Ningobani? 2 nifunani? Nizokwenzani? Sheshani nikhuluma nginaso isikhathi esiningi. Sheshani. Baye bathi ke abathakathi masengenza lenkonzo akavadina lo mfundisi okuthiwa ushabalala. Yini angavese nje akhulekele umuntu mangabe imkhulula avesa wayelokho ekhulumisana nemimoya yelo baba uyathanda ukubuka. Nisho kahle vese angithi anifuni ukuthi nivele ukuthi niyathakatha. Ngizobabuza futhi bazosho ukuthi bangobani. Nakulonyaka ngisazowabuza amadimoni ukuthi athunyelwe ubani la kuwe. Ngizokwenzani la? Sheshani khuluma. Nifunani kuyi? Ubani onithumelela? Hayi khuluma masumashi isikhathi. Hawu masinyane kangaka nitshela ubani ukuthi usethola umsebenzi? Ubani ontshela ukuthi usethola umsebenzi? Msondezeni kimi ngisabuke speaking. Aze ngishisa sound. Ngiyamasowa sekha ngikubuza kokugcina nifunani kuyi? Bambisana. Nifunani kuyena? Uma ningakhulumi ngibiza umlilo wezulu, umlilo oqothulayo, umlilo odlayo, umlilo oshisayo. Khuluma man, khuluma.
nifunani la? Nifunani kulo mntwana? Nifunani? Anifuna ukukhuluma. Baba, release your fire now. The fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Every demon are hiding in this body right now. I command that demon to be exposed. In the mighty name of Jesus. I release the Holy Ghost fire now. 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 Holy Ghost fire now. Holy Ghost fire now. Holy Ghost fire now. Ngifuna sibiza umlilo 7 times. Mangithi 1 when uthi fire. 1 2 3 4 5 6 7. Come out in the name of Jesus. Come out in Jesus' name. Shalanu uNkulunkulu izandla. Ungubani wena? Who are you? Nizokwenzani la? Kuthiwa nizobhlokha lo msebenzi awutholile? Ni late. uNkulunkulu usemnikile. uNkulunkulu mayimnikile umuntu akashintshi. Baba, egameni lenkosi uJesu, uNkulunkulu namandla siyabonga. Ziqashukile zonke izibopho zabathakathi ukhululekile Nkosi umntanakho. Umsebenzi baba akusajiki ungowakhe. Baba, lithi izwi lakho, the gift of the Lord is without repentance. Father, in the name of Jesus, umuntu mamnikile awubuye uthathe. Siyabonga egameni lenkosi uJesu ukuthi baba ukhululekile iqaqekile zonke izibopho bebathi bambopha ngazo. In Jesus' name, I declare you free in the name of Jesus. Amen. You are free. Shalana uNkulunkulu izandla. Wonke umuntu avula umlomo athandaze. Thandaza manje, cela kuNkulunkulu lokho ofisa kwenzele khona ku 2025. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezu kwamagama. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Dwala. Siyabonga sonini nani. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. Niphilile linamandla. Izwi lakho lingaphumeka wakho umlomo laphindela mumva lingawenzanga umsebenzi. Bayathu lizulu, bayathu inkosi, akekho njengawo, akekho ngafaniswa nawo. In Jesus' name, shayizandla bese uyabonga. Mshaleni izandla, phakama sisi, phakama. Phakama, mshaleni izandla uNkulunkulu. Ngicela bazalwane ukunibeka izandla nonke before silethe umnikelo wethu. Ake nize ngaphambili. Ngicela ukunibeka izandla. Abanye ngizwe umoya obunzima phezulu kwenu. Thank you Jesus. Baba siyabonga. Ukhululekile uNkulunkulu wethu. Ngegama lenkosi uJesu. Na umbekelo, na umeqo. uNkulunkulu namandla uyasha njengamanje. In the mighty name of Jesus. Ake nimbekela ningamise ekudeni. Usakhona umsebenzi ofanele ngwenze. Izandla bazalwane. Baba, sengiyobeka izandla uNkulunkulu wethu phezulu kwabantwana bakho. uNkulunkulu namandla ngiyathandaza. Gcoba izandla zami nangaleso sikhathi njengoba ugcobile indebe zomlomo wami. Bonke ngiyobathinta ngesandla uNkulunkulu wethu. Baba, ngiyakhuleka egameni lenkosi uYesu. Zambule uNkulunkulu uyibonakalise in Jesus mighty name. Thank you Jesus. Fire! Fire! Sondelani kim, sondelani kim. Fire in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba bathinde ngesandla sakho. Mabaphile uNkulunkulu wethu. Mimoya mayiphume fire in the mighty name of Jesus. Njabule kodwa uyephi. Fire in Jesus mighty name. The mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba ngithethela amandla. Baba ngithethela umlilo in the mighty name of Jesus. Wonke amadimona yonke imimoya iyasha right now. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba ngithethela uqobo
Baba ngithathela umlilo ngegama likaJesu ngegama likaJesu fire ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ayasha mathimoni bayasha bathaka in the mighty name of Jesus ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu in the mighty name of Jesus the mighty name of Jesus shikapapapa seke shibabababa saya ripakato shakata iantekembo shikata iapapapa sikela bebesa ripapapa sitapa ripapapa sikeya lipakatoch libababa saya likatelebosa ikantelemosa ikantelemosika ikantelebebebe iabababa saya iantekemosh rukupashikata rupakatusha fire in the name of Jesus ribababa sana iantelebebes. Thank you, Jesus. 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 Fire! Mighty name of Jesus. Keep it boom. Yes. In the mighty name of Jesus. Baba wetu na manta ngialela matimo. Baba ngialela mimoy. Nina mimoy. Iskatsa nuspeli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, out. Shayani Zandan Shanukuluku. God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tell sonke siphakameni ngezinyawo zethu egameni lenkosi ethu Yesu. Mighty Jesus. Mighty warrior. You are great. Ngizogcina ngabo laba. Bonke abasibuka nemakhaya. uNkulunkulu anibusise. Ungayitshala nawe imbewu yakho. Babushabalala Nkosi yami maye uyasibusisa. uNkulunkulu uyakusebenzisa. Ngiyacela baba ukutshala imbewu yami. Ngiyabusiseka ama message washumayelayo. uNkulunkulu akuvelela iminyango lalela. Ungalenzi iphutha lokuthi ungayitshali imbewu. Kanti kunabantu behlele wena. Umsebenzi wakho nje wena usengcupheni awazi. Njengoba nje ungayitshali imbewu yakho. Tshala le mbewu uNkulunkulu alwe nabalwa nawe. uNkulunkulu avikela protect umsebenzi wakho. I am your apostle MJ Shabalala, Eagle Mountain Prophetic Ministries. Nanka ama banking details on your screen. uNkulunkulu Musa anibusise. God bless you. Asimshali ihlombe likhulu uNkulunkulu.